Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisachaza into evelana engaveli ku-TV show uthando nesithemba nezingane zesembu. I-family meeting evela ngoFebruary ngokushutha. Hayi ngokuthi ivele nini ku-TV. Ku-TV ivele ngalesikhathi evela ngayo ngoba ishow ibuye ngoMeyi. Kodwa ngoFebruary ilaba shuthe khona. And ngiyakholelwa lokhu ngenxa yokuthi ku-family meeting bekuzoba khona noMayeni. NgoJanuary kunesiphithiphithi ukuthi uMayeni bezoba khona beze beshuthe kathathu ngoba i-family meeting ivele kathathu kuma-episode awu-3 beyiqedela. Ngiyakholwa kuFebruary ukuthi yiwo abashuthe ngalo. Ngibona lola qambelo lasibindi olubhaliwe ukuthi bakwi-set ngoFebruary bashuthani i-family meeting. Kanti vele-ke uSibindi ukwi-production team yakwizingane zesithembu. Asigijimeni umembeso kaMakhumalo. Ngizocorrecta le comment ethi ishow ishuthwa before isikhathi esingakanani masiyavezwa. Lezi ngane zesithembu ama-interviews abawenza la emaphepheni bashilo ukuthi kubathathe 3 months this year ukushutha le show. U-April abo base-Sunset ngokwezithombe zabo. NangoMakhumalo noMembeso nomngani kaMakhumalo owenza iphutha waputshuza isithombe sakuMembeso. Ngoba uMembeso-ke siwazi ukuthi unjani waseqopheleni phezulu la Makhumalo. uMembeso kaMakhumalo uzovela ku-season 6. Season 6 athanda nesithembu sesibhorekile izinto eziningi. Kube nengozi eyenziwa umngane yezwa ingozi. Umngane athi bhutshu isithombe saMakhumalo. Hawu, wazi wamuhle uMakhumalo. Yebo le dress lena uMakhumalo uthungele obani? Makeup wenziwe obani? Kupheke bani? Ideco obani? Uma ngabe ubekhona yini? Yabo bonke labantu engibabala manje ibona abangakunikeza-ke the exact date yaMembeso kaMakhumalo. Mase uyayibuka-ke ne-date uMembeso ovela ngayo kwi-show. Okusho ukuthi sinalo ulwazi lokuthi uMembeso kade waba khona ngoba watrenda. Kungaba-ke yingozi noma yingozi enemali eyenza ukuthi isithombe saMakhumalo sivele ukuze sihlale si-alert ukuthi uMakhumalo uyeza uzobe eswenkile eshaya idress yakhe eshaya uMembeso secepheleni phezulu. Yazi le ngozi le yenziwa umngane oyedwa lo putshuza isithombe. Kodwa abangani baMakhumalo bonke sebesikhombisile umswenko. Ngalesi sikhathi kwenzeke ngayo ingozi. Sibona imswenko yoNonku William sithi hayibo Nonku bebenjena. Hayibo baze baswenka-ke vele kuMembeso kaMakhumalo kufanele kube into ecacile. Sibona ngesikhathi sengozi. Ingozi futhi ikhulunyiwe khona lapha esigamekweni emcimbini ukuthi lo Membeso lona ngoba uzovela ku-TV show fihlani. Hawu, lo mswenko oshaywe Nonku i-background ithini? Welcome to bani? uMembeso. Manje sekuyimfihlo kanjani? Lo yindaba lo oyedwa yena kube uyo wenza ingozi. Kodwa naba oNonku nabanye nje niyayazi crew yaMakhumalo abangani bakhe babe bahle uMembeso beswenkile. Hayi-ke asishiye-ke eyaMakhumalo nabangani bakhe nalo yedwa wenza ingozi. Yazi ukuthi indaba ngimbale lo ukuthi lo wenza ingozi kwaze kwafika nasephepheni ukucacisa ukuthi bengafanele. Hawu, uNonku akancinzwa ngani uNonku yena ukuthi Nonku sicela usibambe isithombe sakho ulinde ku-season 6. Ngoba iline bese nivela khona kuMembeso-ke senithi baba nonke imsenko yenu ku-social media. Bayiveza ngaleso sikhathi. Le background yabo yasikhombisa ukuthi hawu we mani nikuMembeso sizobona umakhe eswenkile. Ishiyeke layo. uMangwabe naye samthola ngaleso sikhathi ku-social media ukuthi ubekuMembeso kaMakhumalo. Singakaboni ukuthi uMembeso kaMakhumalo uzofika ku-TV. Mase kufike ku-TV kushiwo ukuthi uMayeni noMacele abayi. Kodwa uMangwabe sasesimbonile ukuthi into ayigqokile i-white phezulu. Asifiki ne-TV indala kunathi.
Nabasebethe bahlala kwibhizinisi le-TV bayayazi into abayenzayo nababriefwa ngayo. Kodwa sengiyakutshela umngani kaMakhumalo oyedwa wenza ingozi waputshuza isithombe. Sabona ukuthi umembeso kaMakhumalo. Ononkunje bona bayayiphostela ngoba baswenkile akunankinga. Kodwa la beme khona kuyavela leya. Konje ibiza ngani bakithi leya? Lento engathi i-board le bekwa la kwi-deco kushiwo ukuthi welcome to Mackay and Mseleku more than traditional wedding umembeso leyo. Niyayibona nje. Kuthiwa yini? Sazofuna igama lakhona. Ononkuba beshuthe lapho kanye nabanye abangani baMakhumalo beswenkile. Ngeke ngikuvesele bonke abangani baMakhumalo. Kodwa lo yedwa wenza ingozi. Shuthi-ke masibuka kononkuba sasingeke sibone ukuthi bakumembeso. Ilo waveza isithombe saMakhumalo okuyena wasikhombisa. Kodwa sabona iy'thombe zanonkuba kuqala. UNonku Williams. Unonkuba kwi-RSOD. Saze sathi-ke ne-friendship yamaKhumalo noNonku cha yinhle iqinile ngempela ayiphelelanga kwi-RSOD ngoba ubelapha kumembeso. Kodwa umngani owenza ukuthi beye nasemaphepheni beyochaza noma bephendule leyo call be-explain lowo 2 minutes ilo waveza isithombe. Yayizwa-ke leyo mate? Okay, bye. Ngithe ngizoba childish. Lokho kokugcina nci ukuze ngiqede lo mqondo wokuthukana. Ngeke vele ngiwuqede anginawo amandla kodwa nje nawe usuyosala ubona ukuthi kuyabhiziniswa. Hawu, ngingakubalela izigemegeme mase nawe uthi hawu. Kwakuyizigemegeme yini? Mina mase ngithanda. Uthi ngibuye ngibe busy guys ngizofeyila phela ama-exam. Nina njalo mase ngifeyilile ningangisizi ngalutho. Emva kwalokho futhi-ke ningithethise ngixova umoya wami ngingasakwazi ukufunda kahle. Emva kwalokho nina ningibizele nithi abangibophe. Yazi ukuze kube lula kulento ekucasulayo ukuthi mawuza ngathi kuyakushisa ukuthi nakho kuthiwa amacele nakho kuthiwa amacele mayini Makhumalo bani batshele bevele ku-social media ukuthi-ke abasho ukuthi akuyekwe ukuze kuphenduleke bona ngqo. Uyibone-ke impendulo. Manje siphendulana soda guys ku-wrong. Angithi thina abafuna sidideke thina esila esama-viewers sidideke. Yabo nje vele ubacele mina ngizobe ngi-ready njengoba ngathi mabethi tell all nginawo ama-questions mina. Lawo ma-questions lawo azoba brutal amanye right. Sengiyenzela nje. Hawu, phela ngifuni lento leyo ukuthi benze ngathi asizwa sebesizwa. Bechaza izinto beyiphambanisa. Ngibe sengenzelani nina? Kodwa lo oyayethi nina ningene nagamanxa izindabeni zabantu bacele bacele sithando sami yithi abavele besho besi-address bethi asiye ukukhuluma ngabo futhi besho ukuthi lokhu kumayelana ne-TV show njengoba kuwumthando nesithembu izingane zesithembu obona ku-social media. Uze nathi-ke sibe nempendulo eqondile ukuthi siphendula kuphi. Manje mangilokho ngikuphendula nge-viewer kubuye kube khona kimi ukuthi sizophendulana kabi. Bacele-ke sithando sami. Cela bona. Masubacelile ungitheke uthi fix nangu ubaba uMseleku uthe eceleni niyeke ukukhuluma ngabo. Nangu uMayeni uthe yekani. Nangu uSibindi ngoba ezingane zekusithembu uthe eceleni bashiye phansi. Yenze njalo. Kuyoba fast-ke lapho ngoba nje nami yabo isingisi ngoba ngasithanda ngizothatha isingisi esiqondile ngqo esifitha in for le mpendulo yabo kulolo daba. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.